That's beating Gama, the one and only. Just under winning competition. The champion in phase 2. Yo, hey, go director competition. Wait. Sabegezela, we came well prepared. Sure. It was lit, a lot of experience. But yeah, just unique because ready, makes us fun. Sure. Now, after the end of the act, that's all it is. Wait. After the studio la bana. Yeah. See under DK, where I work no live bass, K5. Sure. Free producers like live support and the band. Wait. Sure. Sure. So yeah, like full time. Sure. But yeah, I'm willing to spend another 2023. So if you got something, tell me, please. No me go be session. That's me. Ngiyabona mfethu enye ingoma ya backlash ushayela enye ivesi lapha net blind nashuta ngisho music video that's based with artist kanti futhi leli ligaleli litsabu kakhulu ngoba likwazi ukuthi icule futhi into engathi liyenza kahle kahle icule ukuthi understand ukuthi lama beats elwashaya agitshelwa kanjani lifisa ukuthi artist ngagibela kanjani okulula kakhulu ukuthi uvele ku page yami because hlezi ngiyakuthi ngamanga namanje ukuthi ufuna ukucimela kodwa hlezi ngiyakuthi ipage lami mfethu uya ku inbox hlezi ngophendula ama inbox angwaziyo mu inbox ngena ku inbox yami utshela ukuthi ufunani because even if uzothi hey kuzovela ama options amaningi ufunani ngisize ngani busy recorder mixing and mastering ne graphic design ngisayenza graphic design kodwa kodwa yeah page lami bethu Instagram nakhona that's beats whenever that's beats sicela usiphe nje i-message nje bese positive ngalento yama-barrels bese ama-beats barrels nje ukuthi uyini oyifundile mina futhi lezi ngoma ngiyithathe kancane but at the end of the day the time uzobe usule back baningi abantu abasebona back kahle kahle ukuthi it's a well known thing isikusho ukuthi ungayithatheni ngepathi leyo iyona zikusiza kwethu yabanga abantu abaningi especially kuba nama-artists iwona vela kumele siwaproducele soproduce so laphana kudedela into yakho le engakhona noyedwa futhi uzothi afang with this name ngiyamthanda futhi this one hey ngashaya i-project yami yomnandi ngalo suku kwethu lezi shani zithi ngicela ngaphansi ukuthi serious producer go to your big daddies uyoyitesta kahle kahle lapha ukuthi even your work proper yini abantu bayakwazi ukuthi just into eyiningi lapha mixing beats ayitotozi ama-sound wena uyakwazi ukuchoose ama-sound a-right for beats leyo into eyiningi kwethu speaker kwinto yakho fethu isikhathi kwethu la usuvele wafaka nenye imessage ebekisenza futhi uthi usiphe yona in 2 words umuntu oseghetto lekhona noma usemakhaya ubusy ne-free loops lapho ushaya ama-beats bengizi nje mhlawumbe ufisa nje ukuthi umuphi i-encouragement in 2 lines ukuthi uthini kuyena Panda pusha Panda pusha siyabonga mfowethu.